Swazulu kanze usuma qoqa into zakho sihamba first appearance enkantolo ngangisiqala isililo esinjeyana yabona ngangisiqala isililo esinjeyana engayisola yabo ngilonke ibuza imibuzo uthe umuntu wayenzani umuntu wayenzani because ayikho into engathi ekhaya ngiyayifuna ngiyitholi yabo lonto leyo ngifike kanjani la yabo shawe stress akulaleki akudleki yabo makufika enkantolo sibabila no accuse wami yabo lonto angikhumbula kahle qala kwami uvisit ijele ukuboshwa usuku lo ngasoze likhohlwa futhi sisuka la sasahlala ngile park leke ePalpet ngaphakathi sasahlala eAlbert Park yabo ufike umunye umjita ugrand nje veza ama out nje agrand nje yabo njengawe ufike lo mjita afika athi awumathi napocobala kanje keep u2 clipper lo first no athenga into yokubhema ngiyabuya hamba ngani ngevelocity igolf uhamba igolf 1 ayahamba mayisebuya ubuya ngayi igolf kodwa not the same color sebuya ngelinye leli ulibuka lomblaselo yabo lonto namakhala zamaningi abuya sibafesu khona nase sibindi ngithi ngisukume mina ngithi sibindi into ekhona leya athi alright one ukhona umunye asume nomunye kanjalo yambona ukuthi ukusukuma kwakhe lo esihamba naye akayithembi yabo lonto I mean njengoba adusho nje uthe active yabo lonto bayasamba ayisamba umuntu lo basamba asikho aware ukuthi uyokwenziswa icala yabo lonto singena ngale ngemuva ecompany yashukela asingene phakathi njengoba singena la phakathi uthi khona iphasela lakhe esiyomthathela lona lapha ngaphakathi yena uzoma egate because akafuni intombazane eyiclerk isibone hayi masingena lapha akho ndawo nje khombisa ukuthi mhlambe ioffice noma nathi sekhoneni isesake nje ligreen elikhulu ayina ngempela sifike masifika sithathe lento akho umuntu osibonayo yabo abantu abakhona la bayidezezelele nje nabazenzela okwabo yabo ayisayithatha lento le esikhathi siphuma kube khona into asibe phandle into siyivula emasiyivula ama rim eyimoto abo ama PPS abo lo efes into alo first lo shasha into alo first kusanjava eqhamuka uTransnet abo le ndawo iseduze nendawo etimela abo lo qhamuka uTransnet noqhamuka uTransnet madoda la phansi silele phansi abo lo basikhuthuze babuza uthe nifunani la sesho ukuthi sifuna umjito kanje abo lo uthela umjito nizowenzani la uthi asomthatha lesaka lakhe lelilane kanti le rim le deliver uyena lo first lo abo belifuna ubani umphathi walapha yabo lo la imoto la ijekiwe isiready ukuthi ifakwe lezi zinto usho usawulanda umuntu ozofaka lezi zinto lezi njengoba sina sifesa ulithatha silambisa kuyena lo first uzosinikeza 2 clip yabo lo nto hayi cabanga umuntu waboshwa ekuboshweni kwethu sesibandakanyeka ke manje nemeda ke manje le moto lesifike ngayo la sesiyabuza uphi umuntu enamba naye yabo siyamkhomba nayi imoto la bephakile yabo lonto yiphi imoto ivele ngefront yabo mosisi siya njengoba sambe masiyavele khona mayivele khona sisaranda amaphoyisa kusekho umuntu vuwe lapha ngemuva the same guy othenga le rim leli uyena lo ngemuva lapha ebhuthini hayibo le moto ibingenagazi ingenalutho all of a sudden siconsa igazi la ngaphansi lezo lonto le uvalo engisho uva ngizokwenza njani ngoba ngibanje kwisini ngiphinde ngizokhomba futhi imoto ekuyiyona ekade ifuneka yabo lonto leyo mina bengekho aware seke qala kuyakhanya kahle yabo lonto leyo phuma ilanga umuntu ulele phansi ufaka uboshwe ngama cable ties ayina nozankosi on +1 thi khona namba umuntu wakini oyaziyo bang la skade ngafika emgaqweni ngabo bikhona inamba ade ngizazi zimingi ngiyifonela faka ehlahleni sister ngifaka ehlahleni amaphoyisa la akekho umuntu ozomceca ngilogisa Facebook ngizama ukwenza abo lonto leyo ngisa fuck umuntu yaboshwa engamukele first time yazi ngizokwenza njani lento
fika umuntu ahlale atoke noma phela isonto phela inyanga yokuqala abiza umuntu avele enkantolo kuphela isonto kuphela inyanga yesibili kuyima kubizwa igama lami Swazulu kanze Zuma qoqa into zakho sihamba first appearance enkantolo ngangisiqala isililo esinjeyana yabona ngangisiqala isililo esinjeyana engayisola yabo ngilonke ibuza imibuzo uthe umuntu wayenzani umuntu wayenzani because ayikho into engathi ekhaya ngiyayifuna ngiyitholi yabo lonto leyo ngifike kanjani la yabo shawe stress akulaleki akudleki yabo makufika enkantolo sibabila no accuse wami yabo lonto asimazi lo muntu ofuna lo muntu lo esidoko sithi thina ngathi sina siyaqasha ngaye yabo lonto uba igama lakhe we don't know this fucking guy ayisokwenza njani phela uyalivuma wena ngithi mina ngizovuma kanjani into engayazi ngabo lonto satoka 3 years ayikhulunyi indaba lo esifike enkantolo uyalivuma uyaliphika siyaliphika ngoba ngempela silazi nje siyaziyo thina ile lasaka nje sisolithatha ngabo lonto isidumbu lesi esidapha ebhuthi bo sekukhulunywa indaba zezibhamu la yabo khona isibhamu esitholakalile emotweni yabo after isikhathi bathola lesa sidumbu lesiya khona indawo ehlala ama-spare wheel yabo ebhuthini uvula ibhuthi nawo umata noma uvula umata khona ithayeli lapho yabo lonto leyo line-rim kodwa liyaxeka yabo laqhuma yabo lonto leyo hleli isibhamu la bayithola emva kwesikhathi imoto isisephawundini abantu baka forensic leso sibhamu sisho la futhi amahlombe uze kusho isikhathi sokuthi hayi laba icala lisho kubona laba nje abeliphika nje asiyabagicabeza hayi kuthiwa 21 yes ngiqala ukuboshwa 21 years ngizoyithini le kuye ngazi uma wathola kanjani ukuthi ngiboshiwe yabo ngibone ngawo mayisefike enkantolo athi inhlanzeko nganyama kodwa yini lo ngenza yona emphakathini ufuna ngibukeke kanjani manje yabona amalunga esonto ngikhule ngesonto mntambeni yonke amalunga asesontweni ufuna angibuke kanjani olethe izinto ziyenzeka uyalazi noma ulazi lecala ngiyamtshela uma ngilazi ngibe kudilika inyembezi ngathu yabona uma uyangazi ke umzali wakho uyazi nawe 9 months kuyena uyicubu zakhe zomzi uyigazi lakhe yabo lonto uma uyenzile into uyakwazi uma ungayenzanga futhi hayi face encourage ukuthola appeal yabo lonto thola appeal each and every time ngilwele appeal yabo lonto lwele appeal uNkulunkulu emkhulu qhamthushu lo mjide enkantolo yabo lonto sizwa stay kephi medium pay abo 7 to 12 so hayi uboshiwe umjida babembiza ngobhara abantu man something like that yabo laba bafethu bangaphandle abakhulele la yabo lonto usekhuluma nje isiZulu fluently yabo umZulu nje lo face lo mevele nguklinas la yabo lonto Ukhwetshe 21 years 21 years engimbone lo mjida lo yabo lonto nangu lo face ngihluleke kuyibamba ngiyabo manje sengiyakubona ngiye emaphoyiseni ngqola ahamba nalo face ngibatshese this motherfucker uyena lo face lo yabo lo ngibuza usubalo bangibamba kuthiwa siboshwe suka yabo lo ngimbuza uba igama lakhe lo face lo face aphenduka ngibuka yabo lonto le asimile ufaka amazinga play nami emlomeni yabo yambona ukuthi ukhule ebusa lo yabo lo shaya isikhathi sokuthi umuntu ke useyavela enkantolo for yaphila yabo hayi mase ngivele enkantolo sengine information ephelele ngibuzile kubafesi basha abafesi hayi lo mjidi ushaya itolo lo afesi ushaya itolo hijacking house robbery izinto nje fesu ezomenza nje abe grand nje webe uyabuthenga nani nabona uma ngivele enkantolo sengikhuluma amagama aphelele uBaralo yabo lonto wakephi waseMozambique yabo uyena wasithatha ngale emaskani wasasamba kanjani yabo mase kuthathwa izinto ingubo ezatholakala kwathola ijacket enakhe yabo ijacket enakhe ayona usize wethu yabo nezicathulo ezatholakala ayona usize wethu uyaqala uyabheka kummeli yabo lonto uthi hayi ngeke bakhuluma bodwa usakwazi yabo ukuthi lezi zinto lezi ngaba ezalabafana laba showcase
into oqala abafana laba sibanikele ithuba ukuthi abasuse le moto la sihambe nabo bahambe phambili sibalandele kusho ukuthi laba befuna ukubona ukuthi ngempela ukhona nokwazi ukudrive la hayi akekho okwazi ukudrive yabo lonto akekho okwazi ukudrive noma nginalo ulwazi kodwa ngase ngingasalivezi yabo ngoba manje uthiwa njengoba engekho umnikazi wale moto le ipakwe la esilo abamazi umnikazi wayo lo uyakwazi ukushayela ngeke ibona abafela le moto amaphoyisa ahlakaniphile yazi yabo lonto angithi ngicabanga ngoba iopinion yomuntu wesifazane la ukuthi yabasese le moto la sibalandele ngayo yabo lonto le hayi imoto ihambe yabo lonto imoto ihambe icima yabo kubonakala ukuthi hayi abanalo ulwazi lokudrive laba yabo lonto emva kwesikhathi sengihlala isikhathi esingana 3 years ngidokile 2 years and a half le appeal lecala seliyakhala landelwa ke mase sithathwa serious ngoba sekukhona noma yabo lonto le lo mchita lo kuye kuvene kube umjito ufakile icala le moto yakhe yalahleka yabo lonto le bayithole kuyena lo first lo yabo lonto le uhamba nabanye abafirst nomunye asuku umasho sayi lo first ngiyamazi yabo la anoma ngathiwa ngiyamazi lo first lo wena owenza ukuthi kanje nje kusho lo first wayesebenza eJardini lo suku mase uyamazi yabo mayesebenza eJardini waye on juice ngalesa sikhathi abelungu bengekho bonke yabo lonto ngazi bane trip endawo lezi ngala first ko Drakensberg yabo lonto shuthi bashaya house breaking laba bangena yabo lona bantshontshe nje bantshontshe khona isibhamu wesaso baswa laba sithatha sicustomize sigoldish mosibuka yabo sihlala namawashi tshela mina ngeRolex akutshela ukuthi ya 1990 bani wayeyibekile because ongifundise enye into lwamlungu wathi ivalue yobucwebe ifana nevalue yeproperty yabo lonto iya appreciate njengoba elibekile yena usehleli namamiliyoni endlini yabo lonto leyo lo mchita lo lamacala wonke abekwe kuyena akawaphiki yabo lonto njobe engawaphiki ngelunye usuku vele enkantolo vele afike asimention athi mina nalo first lo asazi lutho kuthiwa hayi bo kusho wonke umuntu enkantolo yabo ubona manje ikhumule ibuke ibeka phansi iqali bafo isondele yabo umbukisise lomshini ethi hayi badedeleni bahambe yabo lonto wonke lamacala abekwe wona wasuleni niwabeke la kumina abazi lutho yabo lonto kuthiwa ngempela ndoda athi lo first yale into engisho ngiqinisile isibhamu sithola le moto nesami imoto eyami yabo lonto zonke into ethola babethunywe yimina nje ngabafica behlela amaparephe emeliyonga la wadedeleni ahambe after 6.5 years sengiyinombolo la itshele yabo lonto ngenxa ke ngikwazi futhi ukuphila ngokuqhaphazeka yabo phila ngokuthathela izinto zakho ubuye visitheni uvakashela uma wakhe zathathwa izinto zakho kuthiwa uyabekelwa uyaphathelwa lento zeyinombolo yabo lonto sengiphakamisa u6 engingayazi yabo ngingane mina ekhulele ebuhleni yabo lonto eNazareth yabo sengifike la sigamenge ngasoze ngasikhohlwa empilweni yami ayangisoze ngasikhohlwa uqala kwami kuba nengozi ngaba nayo ejele ngize ngibe inombolo nami kwaphakanywa ngami ejele yabo lonto kwaphoqa ukuthi ngiyithathe inombolo ekuthatheni kwami inombolo ngeke ukuthi kuphakanywe ngami mina bangenzi no ithi nami angivuke ithatha umbese nami uma ngiphakama ngisuke ngiyothatha igazi lami yabo lela balichithile kumina nami mele ngithatha umbese ngiyolithatha nami lami kwelo omunye umuntu engenzanga lutho yabo lonto le ila khona yaqala khona impilo yami ngazibona nami sengumkhulukudu yabo lonto le ngiphize ngiyitshela into engekho yabo ngitshela ukuthi mina ngusikhotheni mina ngiyena usikhotheni leyo nto ngiyirealize emva kweminyaka eminingi ukuthi hawu noma nginje kodwa kusakhona abantu abakwazi ukunginikeza isikhathi ukuthi bakhulume nami khona abantu abangigqugquzela ngokuthi ngiyiwunga kade sizwe ingoma zakho yabo lonto le uyabhala uNtswempu khona abantu abasiyeke iwunga yabo lonto sakubona egroundini kanje ibhola uyalidlala ngoba even now bengidlala ibhola ngidlalela uboxer waseBrea bengibhekile last week yabo lonto le ningi mfethu kuningi engakusho nje mfethu ukuthi mina izinhlanzeko kwaZulu ngifunde ukukhula emgaqweni professor ziningi izinto engingathi mangixwayisa ngazo intsha noma umuntu osacabanga ukuthatha le step esengidlulile kusona yabo lonto leyo
ziningi izinto engingase mangixoxela mhlawumbe ingane yakho yabo lonto noma mhlawumbe umshana wakho impilo ayithathe serious njengendlela engithatha ngayo yabo lonto. The fact is angisazi imbobo yokuphuma ingakephi yabo kube ngiyayazi mina kuNhlanze waZulu mhlawumbe ngabe ade ngaphuma mhlawumbe ngabe ngomunye umuntu manje mhlawumbe ngabe njengawe mhlawumbe ngabe more than wena yabo lonto leyo. Nginesifiso professor ngoba mefike ngithatha yabo lonto le engitshela ukuthi there is opportunity ukuthi ukwazi ukunaba utshela abantu yabo lonto le about you izinto odlule kuzona ngathi angifuni ukushweba lethuba leli yabo nami ngiyafuna ukufika ngibatshela abantu ukuthi I've been through a lot ngewunga. Nhlanzeko uyisimanga sendoda ngisho ngiqhamuka ngikubona ngathi usithathaphi isimanga sendoda Mnqobi bengingazi ukuthi uphethe into enkulu kangaka mfowethu ezokwazi ukuthi ishintshe impilo zabantu ngoba ngokweqiniso ukube wawungekho ezidakamizweni kwalento eyakuthola ayengeke ikuthola ayingeke khona ezinye imvula ezikunetha ngokuthanda kwakho yabo noma zikunethe ngokuthi uyitshela ukuthi uyazi le umbrella oyiphethe le ngeke uzune kanti uqambushilo isiphepho semvula ehamba nomoya ekunetha under leyo umbrella leyo. Ngashawa into kanjalo mina ungafuni ukulalela abantu bekutshela khona umuntu okutshela into engakaza yenze ngesimo sokuthi ubona abanye ababuqama kunayo yabo lona hayi bonto usaqala le nto ubabona abanye benje wena uJesu yazi uthi hayi ngishaya namhlanje kuphela yabo izona izinto ezisibulalayo lezo ukuthi hayi lento ngiyenza namhlanje vele ngibona umuntu yabo lonto le awufeni senza kanjani abantu esifunda nabo DJ Lek bakwenye level manje yabo lonto umuntu wangifundisa ifusi loops ukuqala ibase from scratch uDJ Lek wasanda abasekho manje seJoburg uyasebenza ngicangisa uyamazi nawo yabo lonto ngisele ngedwa ngemuva abafisa isikhuleni abanye abancele kumina ulwazi abasekho la ngakho ngithi fesu nami ngiyafisa. Nhlanzeko yazi nginento engifuna ukuyithola la ngesikhathi usuboshiwe nalensizwa le uma nihleli phakathi imiphi imicabango eyayihlezi kudla namanje othi mawuyicabanga mhlawumbe uvela ufikelwe izinyembezi? Fesi imfundiso zama fesi amagama ukuthi funda ngane yami kusanethuba ngoba ngelinye ilanga ngiyohamba emhlabeni. Amagama hlezi kenteza kumina engqondweni ukuthi ukube mhlambe ngabe manje yabo lonto leyo sasiphatha imali thina vese siphatha ibhamu sitshe sisiyazi empilweni kanti sazi ucabanga ngoba ibhamu azisibophanga imali yayisintshontsha sisabophela saboshelwa izinto zomunye umuntu esingazazi yabo lo mcabanga kwakuyisifundo usemhlabeni ungayitshela ukuthi uyazi sibulawa ukuyitshela isikhathi zamanje ukuyitshela thina kuyasibulala awufuni ukulalela mhlawumbe uprofessor mase ungathinti lapho ufuna umlinda sithele uthinti kanti njengoba ekutshela ungathinti lapho unesizathu izinto kanjalo ayifetha usilanda usibuyisele emuva cause njengamanje mele isiqu sohlelo sakhelwe ekuthenini wawela kanjani ezidakamizweni ongasilandisa mfowethu ukukhula kwakho umncane izusuka wathi ukuthi highlighta kancane ukuthi ubumntwana wenkonzo ukhulelephi uzalwa ubani inhlali ibinjani ekhaya ufunde pha amabanga aphansi futhi wena ubumfundo enjani ziqala nini izinto ezukubhema cause iwunga ifinal stage but lezi zinto oqala ogwayi oncika kukhuphuke njalo kuye konsango up until kufika estage sokugcina mawungasakhela nje usibuyisele emuva uthi ukhulelephi futhi ubuyingane enjani emphakathini. Right mina ngizalile eClermont pheze yabo kuzalwa kwami nje ngizalile eClermont ubaba wasithazengoku yabo lonto khule nje ngeke ngize ngibe out bengingane yabo lonto ingane elalelayo ekhule ngenkonzo yabo lonto eyithobile ongangokuba mina ngaqala ngewunga yabo ngeke ngisaba umtshela omunye umuntu ibhema ugwayi mina ngazi ugwayi ngubhema ngikhula tsango ngazi ngibhema incika zonke lento lezi omazeni nani kodwa isineselo sami nje sasuka from zero sayewungeni just because ngasho ukuthi abazali nabanesandla yabo sikhule sivalelwa besifisela impilo engcono ngokusivalela kwabo yabo
kodwa once meke balahla baphuma mhlampe basiba emgidini ogogo abogogo-ke traditional healer yabo lona namathwasa baphuma bathi beye emgidini kusala kungekho umuntu khona thina kuphela yabo lona lelo thuba-ke bese lisebenzisa nthwem ngoba ungena kwami ngangena umuntu wesifazane qala kwami ubheme unga ngangena umuntu wesifazane uyafika ekhaya yabo it's study time sondela ikhathi zokubhala ama-exam yabo lona mafika siyamazi uyabhema insangu yabo nami namhlanje ngihlezi ngizobethe ubhemela inkantini yabo lonto uyafocusa yabo izinto ezikanjalo kubezwe nabantu umuntu obhema insangu uhlakaniphile wara yabo mina esikoleni bengifocusa ngifisa nami ngelinye ilanga ukuthi phumele ku-top 10 nje bese ngibe mina oqala fike le ntombazane kanti le nsangu akuyona insangu nje iyavuvuzela okuyona le nsangu okusabhenywa amakhethe yabo lonto iwunga yayiboshwa yabo ebhenywa amadami lo sisi lo mhlambe senze study naye mhlambe almost 2 weeks ngisho singayeli ukuyobhala yabo lona kodwa ubefika sinikeze space ekhaya cause bayabathanda abantu abafundayo ngelinye ilanga bafisa ukuthi sibe ngcono yabo after mhlambe isonto ney'nsukwana senginokugula engingaqondi kahle yabona sengive ngikhathala amalungu omzimba yabo ngizamule ngingapheli ngizamule leze ngiphume inyembezi yabo mekwafika lo sisi kodwa sowenza study kabophela edamu lakhe ngizoshaya kabili ngibe right ngibe umqemane yabo lonto le hambe insuku sixabane naye mesixabane naye siqataniswa yini le nsanga ngathi useyibopha njalo mina ngijwayelanga le nsanga yabona ize ngifike etheni ngiyangixosha yabo cha ungasafika la ekhaya yabona lonto le ngoba manje yona bemane nensangu la ulahle inqamu zeinsangu phansi yabo lonto le yonke lonto ithwalwa yimini emahlombe yabo hayi angasafika angithuka ngimemeza ngayo lento le yabo lonto athi awuzenza ngcono ngoba naku sibheme ihunga thina nawe uyayibhema ihunga wena yabo lokuthi insanga yabo that's when engatholi igama la Arosta leyanto leyafisa ngazi njani Arosta demon yabo nje singathi legama uthi Arosta ama symptoms a-Arosta uba kanje ngase ngiyifunela mina yona sengisave imali yokuphatha esikoleni yabo ngifune eze ngithole le ntombazane yabo angisingitsheleli lokho ngakuthatha kufaka ekhanda yabo lonto ila qala khona kwanakala ke empilweni yami sengifunda ke ePeric Mtshali eClermont yabo emabangeni aphezulu yabo senginokuhlanganisa imali ngithenge lento uMasolo uthi ngekhonda ayisebenzisayo lo umzali ngoba umzali mfethu so ngekhonda ayisebenzisayo yazini asinciphise emalini ayiphathayo senginophuma ekhaya ngiphethe u5 rand ngiphathe u20 rand yabo ngisagibela ama-taxi sekuqasha istaff sikhokhelwa ngenyanga elaqala ngifeza khona kobala sengenza amacala esikoleni ntshontsho bhakha beyingane yabo phasa amafoni ntshontsho amafoni yabo ngihlezi ngisemacaleni nje yabo gqosha esikoleni mangigqosha esikoleni ngifike ngihlala ekhaya ila kwanakala khona kakhulu ke mase ngisekhaya ngisabathola abangani abazasami siyofunda sami sokwenza sengithola abangani abazasami siyophanda yabo lonto ekuphanteni kwethu sekuyabuya sisobhema lento le yabo lo upgrade kancane yabo gcina sekufika ekuthenini manje sengishaye sengenzela iflop kamakhelwane ntshontshile ilaptop kamakhelwane ayidayise ngisahleli lapho khona elokushini ngibona abantu beloke bezula ngibuze labantu bafunani kuthiwa labantu bafuna wena kuthiwa wena wenza ukuthi yabo lona that's when ngaphuma straight ngamisa itaxi ePine Town ngafika ePine Town ila angayiluza mina uqobo ngayibona futhi ukuthi ngiyayiluza ke manje yabo lona ngathi kuphuma spirit sami siyahamba yabo kusala umzimba ungacabangi yabo into leyo usale wodwa wenza inoma yini ongangokuba leyo noma yini ngaphapha mase ngisejele la uqala khona kwanakala nje yonke into south yonke into ibheke ezansi upside down yonke into sengithunga ngidayisa amahunga bese sengibonga nje ithuba lokuthi nginami ngikwazi yabona into ukukhuluma ongaphakathi izinto engidlule kuzona ziningi ngihamba namabhodlela enyaweni khona indawo engayihambe emalokishini nje asiboy still laba first kahle sisiretire ebugebengweni yabona ngibona mina bengangcoli bengaconsi phansi ngiqala bengilenza manje mina Mpumalanga inye umuntu la mali thatha ifoni leyo uthatha inani amaningi amabhaya angazi la kodwa ngesimo sokuthini
amagama amzali wami methi funda ngelinye ilanga ngiyafisa ukubona ulapha. Bolonto nami sengikhulile sengazi sengikwazi ukuhlukanisa oku-wrong noku-right yabo. Sengikwazi ukuthi hayi lesi isiphiwo sami yabo, leli ikhono lami kanje ngaletha umntwana emhlabeni angikwazi ukumnaka just because lezi zinto lezi yabo. Ngiyafisa uNkulunkulu ngelinye ilanga engathi angahambelana nami mfethu, imicabango yami nezinto engiyifisayo engathi zingafezeka yabona. Nomunye osekhaya osacabanga ukunyathela sengiyathele khona angalingi, ngoba ekugcineni kosuku sicebisa abanye abantu bakamanye amazwe. Lezi zinto akekho umuntu okwazi ukuzenza kula mazwe esihlala khona. Nje ubone epaki yabo lonto leyo khona lapha esibhemela khona eBorder Park. Akekho umuntu omnyama odayisayo lapha, akekho ngisho yedwa. Abantu bangaphandle sithatha imali la siphuca abantu basemakithi. First ziningi izinto ezizenzayo zokumnyama, kodwa nesuhleli phansi uwedwa uyibuza uyiphendula awekho ama-answers zonke izinto ezizenza lapha. Suku nosuku khona umuntu oshonayo, usuku nosuku khona umuntu oshonayo, awazi usho ububi ufa yabona. Hayi Professor mfethu kuningi mfethu kuningi. Yeah, bengisafuna sithi ukugxilana kule nto leyo yokushona kwabantu, like awukhandele nje isithombe mfethu umbukelo osekhaya nje ngemaskani isimo impilo sakhona izongeke umention ukuthi obani benzani, but nje isimo impilo kuphilwa kanjani lapha abone nje engekho naye abona mfethu laphana indawo yabantu abahlulwe ukuyiphatha, indawo yabantu abahlulwe ukulalela imithetho esemakubo yabo, indawo yabantu lothini amahlongandlebe. Akekho ayikho inqubomgomo yakhona ukuthi hayi la senza kanje yabo, la kwenziwa kanje. Mavuke ekseni wenza noma yini ayekho uzokukhuza as long as uthatha imali uyinikeza labantu bokufika bona bakunikeza idrug lelo konje. Laphana thina sisangcoliwe ngasiyayibhema, basayibhema ifaka emthanjeni negazi bayayijova bolonto. Kanti labantu bokufika laba bayazi ukuthi masihlangene siyaba overpower mhlawumbe makhona ungaboni ngasolinye yabo lonto ephareni nabo yabo. Abasawashaya amaphara ngendlela ababenza ngayo, babewa rape babewashaya yabo lonto le. Manje sesikhulile nathi sidiniwe futhi sikhathele yabo, sebevele benze njani ngazi ungaba yimixa nani futhi bazoyidayisela lelo customer ngiyabona ngokukhethekile yabo lonto. Bathatha ifo emthanjeni negazi mushona. Ezinye zezinto abafisa babulawa ihunga babulawa yini nani, laba bafisa abagcwele lapha bayazi njengoba kuthiwa kade kushaya abantu bokufika bengithandaza ukuthi engathi bangaqala lapha yabo lonto le. Laba bantu bonke abanama passports, bonke laba bahleli lapha abanama passports ikona behleli lapha yabo lo. Njengomuntu onako ukudlula futhi lapha onje ukubona bafana namaphara, akekho umuntu ongathi hayi lo uyadayisa abahlukaniseni. Bafana namaphara cause abanalutho, abanayo imvume yokuba la. First babaqedile abafisi labo barepa kwani le nto ngathi usiko impilo yangakubo. Umfana impela sikakhulukazi umfana badlwengulile abafana lapha. Namhlanje khona kade ngimboza mina ngeshidi lami ngithulile. Akanazi impawu mhlawumbe zokukhinywa mhlawumbe zokushawa anagana nalutho uvena wavukiseni iqhumbini. Izinto eziphila izinto ezenzeka lapha ziyamangaza Professor. Why mina sengiyayisaba manje mfethu. Ukuze umuntu mase uyisaba ubuyena. Angayitsheli mina usiko ngihlala endaweni enjeyana. Ngishiya ikhaya lami lingashodi ngalutho. Kade kufihlwe ekhaya ngizange ngize ngiye. Ngazi sekudlulile izinsuku sayibo kimi bekushoniwe. Yabona nje sakuphi isidingo sokuthi ngiye khona because ngiwanted ngenxa yayo leyo ungayi. Ngihlela ngithandi kodwa nginethemba ukuthi ngelinye ilanga first nami mfethu ukukhanya ngiyakubona. Mangathuni kwithuba ukhuluma nabantu abakufunayo ungathini kubona ubenze beqonde isimo impilo ebhekene naso? First ngingasho ngithi mfethu ayidlishiyele konke okwenzeka kwangekona inhloso yami yabo ezabantu abangaziyo ngikhula.
izinto zajika esikhaleni nami ngayithola sengisekhoneni la engakwazi khona ukuphuma yabo lo nto njengoba ngishilo ukuthi kuqala kwami ukubhema ihunga ngabona umphefumulo wami ungishiya umzimba wami uhamba wodwa wawuyithathela iy'nqumo ezingazange zicatshwange yabo ile ngqondo engizalwe nayo yabo lo nto leyo abangixolele kakhulu izinto engazenza angazi kodwa manje sengiyazi yabo ubuyela kwami futhi ngasekhaya emphakathini ongasekhaya ngizokusebenzela ukuthi ngibuyise lesa sithunzi ebenginaso nesithunzi somndeni wami because baningi ngibaphoxa yabo nami ngaze ngayiphoxa mina uqobo yabo lo nto leyo mina prophecy ngiyisaba mina vese esengiyisaba vese uma una ufika sami umtshesa ema engikwazi ukuhamba ngisabhema ngoba ngiyathi ngofike ngiyenze lapha yabo ngalahlekelwa umphefumulo angikwazi umphefumulo wami uzulazula lapho umzimba lo wodwa ongasacabangi yabo ovele wenze yabo ngesimo sokuthi ingqondo yami ihamba nalo umphefumulo wangilahlela ngalesa sikhathi yabo yonke into engiyenzayo manje ngisebenzela ukuthola leya nto leya ebisiza umzimba wami ukuthi wenze okufanele yabo ya njalo nje hey ayi isipho esinye isimanga seke sakwehlela emgaqweni mhlawumbe ongasobe wasikhohlwa noma singeke sisadlula lesokuthi ugcine manje uphethe imeda owungayazi hayi ukudutshulwa ke ukudutshulwa qhamuka umuntu emakethe wapaka imoto washaya ithami lobhiyela lokudula lahluka lahla phansi ibhodlela wakhipha isibhamu nina amaphara nginifuna noma nginibone washo ngohlwaye hey sabathesi ubona umuntu akudubule udunyela uyele uphenduka uyele uphenduka ulale phansi ngesesu siqhube sisho isibhamu kwacwebe emakethe kwacweba angihamba no 3 bullets nyawe hayi ke ezinye izigameko ejwayelekile ngoba iphathelene nejele zonke usukwaphinde waboshwa manje usuboshela into ebhekene nawe yabo ever since ngasase inombolo bese ngisekhaya nje jele angizange bese ngasalisabi nje ijele okwesibili kuboshelwana okwesibili siboshela isitolo lesama batch lesisla lesaka Willard nibashwa kanjani kuphi endaweni esigameko noma usuthi uyichilele sibanjwe endaweni yesigameko yabo iplan yeni njani mase nibanjwa esigamekweni khona umpetha ushaya itolo usakhona manje yabo ufike enze njani ayiplan into yabo mase ehamba nalabo bazofike afika avule esitole shiro lato iphezulu yabo lona mase phindele emaskande emaphareni afika aqoqa wonke amaphara asasambeni yabo nizomangala komgaqo thina sithatha yabo emva kwaloko nesesiphuma niyangena yabo temufakazi lapho singena sonke yabo ukuze nohlelo we-CCTV footage angaboni ukuthi who's the main man yabo lona bani ngqondo lapho njengoba singena sibhuza siyacela kade ithathe into afuna ukuyithatha yabo nawe sebhivi nje uyantanda la wenze siphume sonke kanye yabo lonto leyo njengoba samesho ukuqhamuka kwamaphoyisa ehlame siqhumisa isibhamu phezulu sonke siyasakazeka samaphara sonke igama ezothini amaphara kungena amaphara bukela ke ukuze ubone ukuthi umuntu iwunga le nemali imenza isidomo kanjani sesingenile la thatha imali leyo naye ngiphethe amabheji nga2 yasinda phela ibheji ngiphethe u2 kuphela siyahamba yabo ngithe ngifike ngishiye ngojeni ayike ngicabange leyo lesoshiya emuva yabo lona usathane manje pheze yabo ezingena lapha ngizwa yabo lo muntu basi ngiphenduka slow mengithi uneve ongakanani nje ubuthi hayro la do ngabe ngilunguzwa ngembobo encane kwathiwa hayi ke awuphenduka kwathiwa wena mfana waZulu kupha uvalo kuva yabona manje sengibhizi ngibheka into engingazama ngibheka imbobo manje yabo nje 10 years baningisela 5 years yabo hlala 5 years ngaphakathi phume umunye 5 years ngishayela ngaphandle yabo ngoba ade ngiqede ne last day shaya community service la bize CR ngiclean CR yabo lonto kuneyinsuku ngeweekend ngigqibela ngihamba nge-CR ngiyoclean yabo lonto ngayenza kahle ngaze ngawuqeda 5 years zonke
ngobani sengikhathele angisana. Uthi ufika uclean uma ufika lapha, that is why wabona nale ndoda uclean. Yabo washa imoto zabo amaveni nayo yonke into ngishanele mase kushaya isikhathi ngiyahamba from 7 to 12. Usuku lokubizwa kwenu nizokhululwa nalomjita le ndoda isiphumela obala yasho yathi hayi kahle kahle ayikade asazi lutho yabona asazi lutho. Awusathu sibeke ngalelo suku noma ngalezo nsuku before ufike lolo suku. Engangidinweni mfethu engangidinweni professor nangi lo muntu ngiyambona yabo lonto lecala leli angisimanje sesisonke manje siyabandakanyeka nansi lecala lakhe njengoba ebanjiwe la yabo lonto sibhalwa accuse bakhe kodwa mina nangu accuse wami yabo lonto le lo mfethu la khala uyabona lo mfethu lenhlobo eyigwala yabo. Uyakhumbula ukuthi wayemanqika nangesikhathi emithathu ngale ngathi sihambo engabaza yabo lonto ngambona lapha na useyigwala lo muntu uhlulwa ngisho ukukhuluma uyakhala mina embeza yabo lonto. Lo first lo ngidinweni dinwa lendlo zingaze ngasebenzisa inhlambe kanti kwakhuzwa mina. Kodwa hayibo kwathi inhlambe ayisetshenziswa la yabo lokho umuntu isigqomo ukhuluma nenkantolo yabo nihlale phansi thina lo first lo athi usacela ukukhuluma awaphamisa isandla sicela ukukhuluma yena lo obanjiwe manje ayasukuma yabo ngimthuka nje yabo ngimthuka yabo hayi mekhuluma the ufethu nalo kose enkantolo abazilutho yabo kwakusuku lokuthi kanje ngiphume eroundini nami yabo lonto leqala ngibophele lona manje yabo nginayo imali ngadlula ngabathatha ngesimo sokuthini nganginebhaya kule moto yabo kase ngifuna ukwenza njani ukulicustomize ngi-add something available kuyona imoto yabo khona ngizodayisa imali lightsin lonto leyo because ngiyodayisela enye impatha yakhe amakhosi ephunyelwe izimali zaka road yabo lonto leyo awayodayisa ngamalini imoto usayi ngangomshaya u400,000 ePolo Classic elinesinto ngoba wachaza lo bathi afuna imoto enje kodwa ene PPS ring lo ngabe uthatha imali yalesikwashayile ayothenga irim estore abuye alifake udayisele lo khona ngeke uze kulandelwa amacala ama previous akhe yabo uvena ufuna ukwenza linye icala ngathi kodwa manje usentsha le rim le khona ezolifaka emotweni asizakala sithole lobo 200 yena athole le mali le engaka yabo into le asuku masho ukuthi hayi lona lo abazilutho usemsapho umuntu obulewe manje kinganaye why lo njengoba ehamba nalo muntu obulewe wayoshisa le moto nalo muntu la ngemuva yabo cause kwakuyicala lakhe lokugcina cabanga ngoba wayesena icala lakhe lokugcina into ephasene nobugebengu useqedile ukuhlanganisa uyakhoda ukuyakubo ngalo 400,000 passport right yonke into grand yabo lonto hayi uthi wona wodwa lo 400,000 umuntu akaphuza abhemu uyantshontsha lo muntu uyantshontsha lo muntu lo imali ayikho indlela angakwazi ukwenza ngayo imali uyathenga amafoni antshontshiwe ubucwebe amagolide nani ngoba abanjwa nama-Krugerrand inqwaba ama-Krugerrand nawo lawo ma-Krugerrand ayintshontshwa yithi wayintshontsha ngathi siwahambisele yena ngesiphila thina sibona into engeyona imali yabo lona thina sifuna imali thina fese imnikeze lezi nama-coin lawa gold lawa asinikeze o200 sicabanga Krugerrand iveli yalithini ngocabanga ngoba into esengiyazi manje sengikhulile uthi hayi bengithatha u7,000 ngibanika lo muntu ngenxa 200 yabo lonto asho usaba sikhulule la basaziluso sina asho usingane lezi yabo kuthiwa wena impela sikufuna baze bembiza ngofisho omkhulu kuthiwa wena impela sikufuna uyakhumbula ngosuku lokuthi kanje eDevonport emzini waKevin wabana njani uyakhumbula kuthiwa Nkosi enkantolo isidumbu esatholakala emotweni ngemuva uKevin supervisor kaHewlett yabo lonto irim lakhe leli because masithatha ukubheka kahle isitolo sithenga kusona libiza yena yabo lonto leyo umuntu obhalwe phansi uyena umuntu owasayina amaphepha aleli rim leli sekumbulelelani lokho angazi yebo bangaphandle banonya la umuntu unonya mfethu yabo ngathiwa kabi uthi iTanzania naye khona umfowabo la na uphushala emshiyashika labantu bangaphandle nje mfethu mina ngiyajabula mebeshaya behamba umuntu ongena passport ufunani la yibo phela laba abadala inkinga igcina ingatraceki abanama ID futhi bakwazi lo isiqumqumu nje somuntu mfethu isihlahla mfethu ngizothina ngazi ukuthi ngababiza ngala abantu laba philo zethu bayiqedile laba mfethu sekusele thina ke mfethu sisanethemba lokuthi ngelinye ilanga
ngingazi-ke mhlawumbe ngizophuma la uzwe kuthiwa hey sekwenzeka u-1 no-2 yabo. Because unkani yakhe angitshelwe ibona laba first labo. Angibafuni noma ngibabone. Hayi angibafuni noma ngibabone. Bangisasele mina ngashonelwe umfethu igazi lami. Yabo. Ngenxa yabo laba first labo. Bashintshana ngaye bemlala cabanga. Bashintshana ngaye bemlala kuthi wena untshontshile isikhwama semali, ubhakha ugcwele imali cabanga. Umshanga mama ngamatshe ekhanda bemgwaza yazi lapho ngayisola ngahluleke ngisho iphumela obala ngisho uzowasekhaya. Yabo cause kwakwimina olandelayo. Yabo lo khona intombazane yasho uthi hayi bonanga ufana wakubo. Yabo lo sengaze ngibulala umuntu phambi kwakhe kodwa uphi umfana wakubo. Ngayitshela intombazane say wena ukahle. Yabo ngambuka waze wathula tu. Wafela phambi kwami ngibuka kanje. Ngizala uma oyedwa hlukene nobaba. Yini lento edala ukuthi egcekene ekhaya eke yangena iwunga isali sifuna uqedwe ethi umkhokha omumbi. Usathana ngempela lo. Ayilanti nedemoni bese angazi ngiyike kangaki. Prophet angazi. Uma ngisejela ngebhemi. Cabanga ngahlala u6 years and a half. Kubuya ngahlala u5 years ngikhonje u10 years. Ngahlala 5 years ngaqethela ngaphandle 5 years. 5 years ongangibhemi. Kodwa mengafika la. Usuku lami lokuqala ngafika la. Ngabona umuntu esasibhema naye. Yazi bengishawe arrest angazi kanjani. Awungithi wese ngizamule. Cabanga ukuzamula okunormal. Thina sisenako ukuzamula okunormal. Thina mesazama sasibhema. Yabo wena nje ubona ukuzamula khombisa ukuthi ukhathele. Ngathi ungaphumula. Thina mesazamula ukubhema kumele sibheme. Sesiphila amanga thina mfethu. Sesiphila amanga. Mina ngiyisaba professor manje bese angisayi. Ungathini enganeni yakho njengoyise? Ngoba ikusasa silazi lesiphathile. Amazwi nje ofisa ukuthi ihleli nawo ngisho isindala. Onke into empilweni bosiyenzeka ngesizathu esithile mfethu. Njoba uNkulunkulu wadala inamhlanje nakusasa nezolo. Mase sikukusasa izolo siyakhohlwa ilona. Yabo lonto. Okwenzeke kumina manje kusasa ngizobe sengikhohliwe. Nayo mhlawumbe uyobe sekhohliwe. Kumina lokho kwenzakala kuyisifunda. Yabo? Nakuyona ngisho ukuthi ngiyacela ey'nyathelweni zami ibuke ifunde iqhele. Yabo lonto. Wena amagama engawasho lawo. Ngoba uthande nginalo ngayo bese ngabulala ngisho umuntu yabo. Ngiyayizonda kwayimanje uze ngikaze ngikhiphe 100 rand ngokuthi ijabulise. Since ngithi mina ngubaba wayo ngibona ngathi ngiyayifeyila. Yabo lonto. Fisa ngisho nokufa mina professor mangiyibona ngiyayibalekela. Uzuma wayo uyafisa uhleze echese kubaba wakho khona baba wakho labo. Ngihlangana naye yedwa ingane ngiyakuyena. Siwona indaba wena ungafuni ukuthi ingane yakhe ikubone ngoba ingane emeli ikhulu ikwazi. Yabo lonto leyo. Abazali bakho benza yonke into bakhokha yonke into ekhaya. Yabo uyahlonishwa ekhaya. Nabo bakwazi ekhaya. Plus kuba kama wengane abangazi mina. Bangibuka enganeni yami befuna ukubona mina. Kama ingane yami noma ingane ngiyabaleka. Cause angisazi noma ngunhlanzeko noma kuba cabanga igama lami professor. Ngicabanga igama lami mfethu. Hlanzeko. Ngize ngisabesha ukulisho. Cause nami angazi kwenzakalani mfethu. Engingakusho ukuthi mfethu uthande enginalo ngayo mfethu. Angazi ngenze njani. Mhlawumbe ngizwe ukuthi uyahamba mhlawumbe ihamba enyathelweni zami into esengizenzile ngifisela okukhulu kodwa. Yabo njengoba abazali bami babenza. Yabo ukuthi impilo ikwenzela izinto ngeke uzuyiqonde. Uyayazi nawe mfethu. Ulindlela lokho kwenzeke lokho. Vuka ekseni uthi uyofuna umsebenze ubuye uthola istory. Umsebenzi awutholanga. Yabo. Thola enye inkinga phezulu kwalezi inkinga onazo izidala ukuthi uphume uyofuna umsebenzi. So yeah mfethu akekho umuntu ongayithanda ingane yakhe mfethu. Nami ngiyafisa ukuba ubaba. Yabo
esimeyixoxa ishaya isifuba ngayo angathi meyixoxa lezinye ingane so we baba wakho lo onje baba wakho lo nje ngabo lokho kwakhe isilonda special mina nami engikhule ngamazi wami baba sekuyichain manje sibona funa ikhule ngendlela engikhule ngayo mina phela enjalo nje hey uyisimanga somuntu onhlanzeko ayifiki yazi mhla ngiqala uhlelo ekhanda lamanga nesithombe sendoda ekhuluma njengawe futhi efana nawe ngifisa ngathi usuku nosuku uma senza ama-episode singathola umuntu ofana nawe into engeke iziyenzeke abantu abafani ukuchaza nokucabanga kwabo kakufani kodwa bonke basenkingeni eyodwa nami yazi washenye into yazi inkinga zethu ziyafana mfethu kumele ngabe ukwenza kwethu nokucabanga kuyafana kodwa siyaphambana nawe ngazi kanjani mina idala ukuthi mfethu ngibe active ngendlela engi-active ngayo ukuthi ngifundile yabo kulamaphutha engiwenzile sekusele lawo engikwenza manje yabo lo njengoba ngisho ukuthi kusasa alifani nezolo yabo lo nto le ikusasa likaze lafana okwenzeka izolo akufani nokwenzeka namhlanje okubalekile ukuthi sifunde ngokwenzeka izolo ukuze namhlanje singakwenzi mhlambe nakusasa ngoba ukwenza iphutha professor ngikuboni ku-wrong into e-wrong ukuliphinda futhi usubonile ukuthi iphutha exactly uma wenza iphutha mina ngiyajabula noma ngeke ngize kukhombisa ukuthi ngijabulile ngiphi emele ngikhuze phela ukuthi wenzile iphutha yabo lo nto leyo into ekumele ngikuthethisele yona ukuliphinda iphutha awusenzi iphutha wona ulenzile izolo uyaliphinda futhi namhlanje sayiphutha kusekuyinhloso manje because kwenzekile izolo namhlanje kwenzakaleni uphinde kulenze kanjani ulibonile ukuthi iphutha izolo ngalenza iphutha nami yabo lo nto angisafisi ukuphinde ngilenze sekusele lawe ngikuwona manje ukuthi ngilungise wona then ngibuyele esimeni sami ngesikhathi uzwa umoya wakho ushiya inyama usala uzizwa u-empty ubusuku bakho bangalolo suku babunjani hayi kanganginto ethule nje ngathi umuntu traumatized ngangiyinto ethule ngangisithombe bengibuza bafethu right face yena umnqobi lo ngaphandle ngibuza right nganginyazi isikhanda i-right indaba wathula ngani namhlanje engafani nawo phela open yabo uma kwenzeka into kwena engakuphathi kahle uyayikhuluma yabo namhlanje yini kwenzakalani ngimshayise efeso khona izinto enginga-understand ezinokwenzeka empilweni yabo lo nto umuntu athini le ngambuza umbuzo athi kungani kuyimina phela kungani kwenzeka kumina wonke lokho ngoba sengingaphezu kwamahlombe khona abafisa babona ba-happy first emgaqweni bajabulile yini ezongijabulisa mina ngingasakwazi ukuyicabangela mina cause yabo nje umphefumulo wami uhamba first uhamba konke nengqondo sengiyi-empty yabona yini ezongijabulisa ngalokho kujajuliswa ukudestroy impilo yami usuku nosuku ngiyibona impilo yami ishabalala phambi kwami usuku nosuku kodwa I'm keeping on doing that thing wenza lento wrong instead of buwele eceleni lenini ekuyiyona ngabe uyayenza kufanele ukuthi ngiphambane nezinye imoto mina yabo lo nto leyo first ngiyabonga speechless nginenhliziyo encane yabo ngathi ngenza nje into engaka ungcono ngibuwele ejele ngangiyisola ngaqeda zi-spiritual idakamizwa noma zinjani uma ungachazela umuntu nje ongazazi nanokwe-experience yakho ziwumoya yini lento yini iwunga kakhulukazi nje iwunga isabo le nto mfisini mfisini into encane kakhulu le nto le nto ihamba nemimoya le engakusho lokho le nto ihamba nemimoya engasile le nto le singasho ukuthi i-Illuminati khona phakathi le nto le nto le
la yakhiwa khona iyakhulekelwa ngale moya engasile plus nemithandazo yabazali bethu nezinyembezi zabo ngoLesine emasontweni uLesine first itopic isuka ingathi especially emaRomania yabo labo mama omama umthandazo hlala kakhulu la kuWest Street kwaleli isonto la West Street Yebo. bengeke ngihlale phambi komnyango ngilalele phakathi uzinkonzo abantu besifazane ebese sipheli futhi emlomeni yoma bethu bahlezi besikhulekela uthami njalo khona nje umunye umthandazo engangawuzwa ngezwe nje amagama eqala nje Nkosi usingikhulekela ithemba eselilahlekile enganeni zethu ngiphethe isaka lapho phuma uyokweba yazi ngalibeka phansi ngahlala phezu kwala ngamlalela lo mama lo uthi engabe wami uma khuleka kanje lanto mfethu uyumoya ngazi ngithini cause mekwayi taste lanto leya bro ngeke usayiyeka wena uprofessor nje mekwaqala wayi taste ngeke usayiyeka bathi kiss and mirror belo dark or blue ngeke usayiyeka manje mfethu kwa mina ngibheka imbobo yokuphuma angisayitholi ngoba nokungena kwami ngangena ngekho aware ngapha mase ngiphakathi sehlathini leminyama mfethu dwanguza ndawonye exit awuyiboni yabo ientry abongena umahala futhi mosanda ngena kalize la kalula leli truck leli kalula lizuhleli phansi endlini kini linokhela ngene iphara velijabula ukubhemisa omunye umuntu ongelona iphara ngabhemisa inyanga yonke ekwashawe arrosta kodwa ke seleqala liyaqhela lifuna ukushintsha impilo yakhe ifane neyana emanye vethe kathele mina umbhali ikhona into encane mfethu mhlawumbe noma ungeke urepheke just nje ukhuluma imibhalo bese kusho ukuthi wow inspireshwe yini ubhala lelo culo lelo yabo kwamanje kuningi kusekhanda kuningi kusekhanda ayazi ongenza bese realize impilo ngenye indlela yazi izinto engase ngikhohliwe anezinto professor fesi manje ngiyayisaba manje angisazi sikuphi okuright sikuphi okwrong vese injalo nje mfethu professor injalo leni inkundla nhlaka yabantu abaseyidakamezweni lapha basuke bezokhuluma nje bezosho nje uhlangothi labo nento abantu abebengekho awe ngayo nengicabanga ukuthi kusuka namuhla abantu abazobuka lesi siqephu baba nomqondo ohlukile ngawe ngiyafisa vese ngiyafisa futhi ngiyakhuleka mfethu engasebenzi uNkulunkulu angakubusisela le ndawo mfethu hambe u-upgrade nawe kube nendlela kube ne-interview nephara kube nendlela ongakwazi ukukusiza ngayo uNkulunkulu akwandisele lonto khulisa iphakethe lakho mfethu cause sengizwile izinto eziningi professor zenzayo bafethu bona ukuthi most of the times bengeke ngizwe bekumemeza mina professor uyaphetha fezi yabo ubeke phansi into oyiphethe ushaya uyikhuthuze ukhiphe lo 10 rand ukhiphe lo 20 rand yabo sengenzile nje investigation ngawe yabo ngifika la bese ngazi so umchido kanje ke bona lonto le soccer player abe nomoya grand fezi yabo lonto endiphila lento yenza right yabo nje mina namhlanje ayikho into eyishilo kumina etheni izinto ezikhulunywa yimina ngitshela wena kodwa lezo zinto seziyangaka futhi ingakho kunalenkundla mawucabanga kuzosizakala abantu abangabe ngalento ekhulumwe namhlanje maybe millions maybe billions asazi
kodwa engikukhulekelayo ukuthi ungakakwenzi mfethu angasakwenza. Eish. Oseqalile usanethuba lokuhlehlela emuva. Awukho wrong mfethu mawubaleka kusho ukusaba. Kusho ukuqala phansi ulanda amandla. Refresh. Yabona nto. Ngoba sonke isikhathi kubalekile ukuthi uma uvuka ekseni uzizwe uwena. Yabona. Njalo uma uvuka ekseni uzizwe uwena. Inyama ehlangene nomphefumulo. Thina sesilimele manje uma uvuka ekseni uzizwe ukugula. Sizwe ukugula khona into ekuthiwa ukuqaqa ungitshele nje. Mina sengaphela impilo yami yonke ngiqaqa yini le. Kodwa yafes. It is what it is. No, ndaba ezitha sibongile Sithule Sikandaba. Sibongile Mageba. Wena wenkosi ukuthi namhlanje ke kufike nje isende lesilo. Awuseke. Kube yilona elizoqwashisa umphakathi. Sibongile kakhulu mfowethu. Hey. Ngithemba mfowethu ukuthi kuzolunga. Yazi ngiyakwazi ukubona umuntu ozonqoba mina. I'm nearly there. Kancane mfethu. Kancane. Nawu ngaphela imandla mfethu wesicheck. Angisobe ngaphela amandla ngoba ngayizinikela ekuthenini mina ngiyophila noSinawana kuze kube sekugcineni. Up until ngithola amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngilwe nezimpi zabo lezi engabona. Ngoba kahle thina mfowethu uma ngitshela iqiniso sidayiswa basiphethe. Lokhu system inana ikhali system la. Onke la maqola lawo ngangikastekeni ngibuka kastekeni. Ayikho into enziwa lapha. Kuthiwa ke uSinawana uyazi nendawo sothika stekeni. Ayikho lento enziwa lapha. Kuthiwa ke usamaphara ubheme wonga wara. Kuya uthatha isiphara ulivalele endlini. Lipheme ukuliqume. Phethe methadone ezosiza lona ngama pains elwazwayo. Wena wazi ma pain ke wonga. Yabona ukuyiphuca wena leyo methadone. Uthi ngegama lenkosi iwunga hayibo into enjani le. Inkosi sizoyisizayo. Njengoba uthenga imethadone uyayisiza mase uadd nayo kule methadone spiritually. Ayizwa lonto leyo. Imethadone iyasiza ukuthi get rid of wonke lama pains sokuwenza uqolo wonke amalungu omzimba ukukhathala nje ubona iparamount shower rose sohleli phansi alihambi ngingahlala la mina kuze ube kusasa ngihleli la ngilambi futhi azingabhema mase ngiyasuma ibe umqemane mase ngenza zonke izinto lapho uyaphuca amethadone yakho unikeza uBhayibheli afunda iBhayibheli uqalekile athula ngayibuka le ndawo ngajika sometime noma mtshesi lalela ke ma yabona ke ngoba imoto yakho ayinankinga nalutho hayi petrol ukhona yonke into ngijika nawo ngekhaya ngiboshwa ngekhaya sajika sami phela amamethadone awu2 ngathi mangene egate la security lalela uyaze ngene lento la ngathi awuyadlala wena ma reverse siyakoduka manje saphinde move. Nina bendlodlo nophapha ekhanda kamenza indaba lelo umuntu omemeza athi yakhalela uthi igula kajama lichithekile. Awunina bakambudu bomvu njengegazi nalaba basheshleza ididi kwelmaholi igama lami nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini la kamandlakazi mawuqala kuba ingcenye yohlelo lethu oluchungechunge leyo yethamele how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suka sikwenza malungana ngqono ukuzama ukuqwashisa umphakathi njengoba nje namhlanje nizwa ade sinensizwa efike yageqa amagula kakhulu engiyifisa le episode ithole amandla ayifanele ukuze izo reach abantu abaningi abazokwazi ukuthi besizakale beyigade ohambweni lempilo yabo bengagcini begcinela ohlangothini olwrong lempilo kanti uNkulunkulu ubebadalele enye into njengoba ngangishilo ke ukuthi uSathane
uyathanda ukuphazamisa into kaNkulunkulu. Ingakho uthi umuntu uma usuhlangana naye sesohlangothini olwrong lempilo usumuzwe ekhuluma uze ukuthi ayilindoda le ngathi uNkulunkulu wayedalela izinto ezinkulu kodwa uSathane wagcina kwasile ukuthi ayintshontsha. Kodwa ke akugcina icebo likaSathane bathi kuyagcina icebo likaNkulunkulu. Cindezela usubscribe button, cindezele nebell kuzokubeka emathubeni ukuthi ke makhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawusungena ngaphakathi ke uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Abantu ke bayastrugglisha ukujoin i-membership. Bafowethu ngizokwenza ivideo lapho khona engizoyiphina ezofundisa abantu ukuthi uyijoina kanjani i-membership. Nami anginalo ulwazi olutheni ngendaba zokujoina ama-membership but ngizozama ukuthi ngithole ukuthi ngiathulise abantu ukuze lizokwazi ukuthi uhlelo lukhule lukwazi ukugcina selisiza nabantu lukwazi ukugcina selihambela nezikole lezi okwakuyiphupho lami sihambe nje namadoda njengawo la akhuluma kanje beyokhuluma nabantwana beni. Ngicabanga ukuthi kungashintsha impilo zabantu abaningi. Njengoba bengishilo ke nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakaMandlakazi sengingcena.